Very touching. Kholiwe. Let's go. Yeah. Dear colleague, uwena ubambo lami, uwena iphimbo lami, uwena impilo yami. Weye colleague, bambe isandla sami, ugade impilo yami, ube semhlane wami. Dear colleague, bheka impilo yami, feza ifiso zami, ube seduze nami. Weye colleague, leli culo lakho ngizokhumbula ngalo noma ngingakwazi. Sawubona ntombi endala, ngithemba uyaphila. Inkinga ngikuboni and le nhlabathi enhleke iyangisitha. Kuthi angithatha ipiki nefosholo, ayingeke iyakusinda. Akusenane sonke siyeza lapho, ngithemba uyangizwa. Yazi ngathi ngifile, ngathi ngiyakubona nje yami. Sometimes ila ukhona ngifile ngathi awukho moja mawami. Eish, nale feeling yokuzwa liconsa igazi lami. Ngiyakubonga mnganami and isoze ngakukhohlwa love wami. Sengihambile kaningi labantu bezulu bathi widlozi elihle kumina. Awu, ngiyabonga kakhulu nokhulu, mangithola okuncane ngizonenzela izulu, kuyoba isibusiso uNkulunkulu uma ningenisile izulu. Le ngoma yakho ngiyeza lapho, ngizoyidlala emathuneni. Mawukuthi uyithandile ngizobona ngesayini emaphushweni. Ufike ungiculela ingoma owawuyithanda esontweni, ngizokwenzela yona, ungakhohlwa ukungigadwa empilweni ma. Dear colleague, uwena ubambo lami, uwena iphimbo lami, uwena impilo yami. Weye colleague, bambe isandla sami, ugade impilo yami, ube semhlane wami. Dear colleague, bheka impilo yami, feza ifiso zami, ube seduze nami. Weye colleague, leli culo lakho ngizokhumbula ngalo noma ngingakwazi. Angazi la ukhona noma kune-peace or umsindo, cause wayithathela impilo, maybe kwase kuphoqa isimo. Awufike ephushweni mhlampe ingoba wahamba ngomlilo. Cela ungivakashele noma ikanye, ngiyazicelela Thixo. Wabekezela, awuzange ungikhiphe. Okunye okubuhlungu, sindawonye sikaze siyikhiphe, sohlangana kwezayo into engiyoke nje ngikikize, ngiyoke ngithole nokuphumula, cause hleli nje dangincile. Mangithi ngintandane zicathi ngiyadlala, cause ngiyazama ngawo wonke amandla empilweni, ngiyafayitha, ngindoda ngingaka nje wemama, nami ngiyakhala. And isinqumo wasithatha, mina sengishintsha ukuthi ngiyakuthanda. At least ukuba wahamba sengayithola impama yakho impilo yami yonke. Kholiwe, sikhona isikhala sakho. Lento wayenza i-wrong, maybe kwakuyi-plan kaGod. Ngiyaxolela mase ngasixolela futhi nesithandwa sakho. Dear colleague, uwena ubambo lami, uwena iphimbo lami, uwena impilo yami. Weye colleague, bambe isandla sami, ugade impilo yami, ube semhlane wami. Dear colleague, bheka impilo yami, feza ifiso zami, ube seduze nami. Weye colleague, leli culo lakho ngizokhumbula ngalo noma ngingakwazi. Qhubeka ungigade Kholiwe mfethu. Noma ngabe ikhona izitha zithi fika nje, vele usuphambi kwami. Ungigade mfethu, ungikhanyisele ma. Noma ziningi ivunguvungu, unciphisele. Ungiphe ukubekezela. Ngithandazele. Ngithemba ukuthi ungibhekile. Ungifunisa umfazi mfethu. Ungifunisa imali. Ngakhali. Ngakhali. Nami nje ngizoyilekelela. uNkulunkulu usibhekile. Kuthi uhamba kanjani mfethu? Kuthi uhamba kunangaki mfethu? Lokho akusakhawunti. Akaze kakhawunti. Ngiyakuncanywa mfethu. Yonke le ndlela engiyihambayo.